Petro wesibili isahluko sesibili. Kepha kwavela nabaprofethi bamanga phakathi kwesizwe, njengokuba nakinina kuza kuba khona abafundisi bamanga abazakungenisa ngasese izifundiso zamanga ezibhubhisayo, bephika nombusi owabathengayo, bezilethela ukubhujiswa okusheshayo. Nabaningi bayakulandela amanyala abo, ngenxa yabo indlela yeqiniso iyakuhlanjalazwa. Nangokufisa bayakuthengiselana ngani ngamazwi obuqili. Abakulahla kwabo kwamandulo akulibali, nokubhujiswa kwabo akozeli. Ngokuba uma uNkulunkulu engayekanga izingelosi ezonileyo, kodwa wazinikela ukuba ziphonswe esihogweni, emgodini wobumnyama, ukuba zigcinelwe ukwahlulelwa, nezwe lamandulo engaliyekanga, kodwa wamlondoloza uNowa, umshumayeli wokulunga, engowesishiyagalombili, mhla eletha uzamcolo ezweni elingamesabi uNkulunkulu. Nemizi yaseSodoma neGomora wayahlulela, wayichitha ngokuyiphendula umlotha, eyenza ibe yisibonelo kubo abangayikumesaba uNkulunkulu. NoLothi olungileyo, ehlushwa ngokuhamba ngamanyala kwabangenamthetho, wamhlangulisa. Ngokuba ngokubona nangokuzwa lona olungileyo ehlala phakathi kwabo, wezisa ubuhlungu umphefumulo wakhe olungileyo imihla ngemihla ngenxa yezenzo ezingenamthetho. INkosi iyakwazi ukuhlangulisa ekulingweni abamesabayo uNkulunkulu, kepha abangalungile iyabagcinela usuku lokwahlulelwa bajeziswe. Ikakhulu laba abahamba ngokwenyama enkanukweni yokuzingcolisa, bedelela ubukhosi, bengamaphicankani nabaziqhenyayo, abesabi bokuhlambalaza abenkazimulo. Kanti zingelosi, nokuba zizinkulu ngobuqhwaga namandla, azibamangaleli ngenhlamba phambi kweNkosi. Kepha labo behlambalaza benjengezidalwa ezingenangqondo ngemvelo, zizalelwe ukubanjwa nokubhujiswa, nabo bazakubhujiswa ekubhujisweni kwazo, behlambalaza abangakwaziyo. Bamukela umvuzo wokungalungi labo bathi ukutamasa emini kungukujabula, bayazisihla nezinsolo, bezitika ekukhohliseni kwabo, bedla nani. Benamehlo agcwele ukuphinga nangayeki izono, beyenga imiphefumulo engaqinile, benezinhliziyo ejwayele ukufisa abantwana bokuqalekiswa. Beshiya indlela eqondileyo beduka, belandela indlela kaBhalami kaBheyori, owathanda umvuzo wokungalungi. Kepha waba nokusolwa ngenxa yokweqa kwakhe umthetho. Imbongolo eyisimungulu yakhuluma ngezwi lomuntu, yanqabela ukuhlanya komprofethi. Labo bayimithombo engenamanzi, nezinkungu eziqhutshwa yisiphepho, abagcinelwe ubumnyama bobumnyama. Ngokuba bekhuluma uwangala, amazwi ayize. Babayenga ngezinkanuko zenyama nangamanyala labo abasaphephayo abahamba ngokuduka. Bathembisa inkululeko, kanti bona uqobo lwabo bayizigqila zokubhubha. Ngokuba lokhu umuntu ahlulwa yikho uyisigqila sakho. Ngokuba uma bebuye bahilelwe
behlulwe yikho sebebelekele ukungcola kwezwe ngokuyazi iNkosi noMsindisi uJesu Kristu, khona ukugcina kwabo kubi kunokuqala, ngokuba ngakwabangcono kubo ukuba babengayazanga indlela yokulunga kunokuba kuthi sebeyazile bafulathele umyalo ongcwele ababewunikeziwe. Kubehlele njengokwesaga esiqinisileyo esithi inja yabuyela ebuhlanzweni bayo, nokuthi ingulube igezwe qede yaphindela ukuzibhixa odakeni.